engeke ngithi ngiyamthandaza ngiyamfisa uNkulunkulu ukuthi ayi erase engqondweni yami ukuthi njalo manje ngicabanga uma kuvele kufike lo mcabango esemaketangeni noma enyakazi gate asimbonanga umeshona into ebhlungu nje uqala engayibambi inhlizweni yami ukuthi into ebhlungu kanje uma sihlukane siwabantu abayovakasha basusa kuyena sangakwazi ukuyinelisa ngokugula kwakhe ke sinelisa mase zongcwatshwa abavumela ukuthi simbone uma eqeda ukungcwatshwa uAnto wayesiphelezelile umfowabo kwalobaba kaSiswami wavela wasingenisa eTexini sahamba naye sabuyela emuva akaze kuhlalwe phansi ma kuxoxwe kwathiwaniswa phike nizohlala sizohlala khona ke manje engasekho wathi sizohlala khona ke kababa angithi sazi ukuthi ubaba noSiswami sizohlala khona inkinga iqala phi ke mase sisemlazi sihleli istep mother sixabana noSiswami kuyaliwa nje to a point ukuthi kolunye usuku ba uSiswami bamshaya ngeplate ekhanda angazi ukuthi kwakubanga ukukhiwa amanzi kwakunjani uSiswami igazi lavuza emini ubaba ngithi usuke ngekho esemsebenzini sala nalo mama igazi lavuza lehla ngobo ngesiphongo kanje angikaze ngikhala inyembezi kanje uSiswami ngamgeza ikhanda ngamsula sahamba sayothenga iplaster ukuthi simfake iplaster ngoba ilimele ngamtshela into eyodwa endleleni ukuthi sesiqala isikole esisha sifunde evela abahleke emlazi into esingayijwayele nje basifunde evela abahleke thina la isiphuma khona entuzuni isikole siphuma 2:30 futhi singena u8 emlazi isikole singena u6:30 siphuma u4 and isihamba idistance into esingayijwayele ma nendawo futhi asiyazi so fanele sifunde ukuadjusta kodwa fanele samukele ukuthi sesiphila impilo entsha yokuthi la sinabantu esingabazi kwama ushonile so ubunzima esabhekana nabo lokuthi asikazi thina sihlalele phansi nje to discuss ukuthi inazi izingane zikabusi zizothathwa ubani zizoyiswaphi iyona impilo yabanzima ke nje leyo kwabanzima nje ngaleyo ndlela leyo manje kwenzekani wena uzuthatha isinqumo sokuthi hayi ungcono uphume esikoleni ngoba manje uyahlukumezeka la uhleli khona akuhlalekile kahle lesi sinqumo usithatha kanjani wasiwenze njani futhi abantu bakhona ke la babona ngaloso sigameko sokuthi uSiswami eseshayiwe I think bamtshela ubaba ukuthi hayi kunesimo esikanje la endlini lezi izingane ziyahlukunyezeka uthula uthini ngiyakhumbula ukuthi wangibiza wangihlalisa phansi futhi njalo mesibiza akasibizi kukhona wonke umuntu wangibiza ngibeke eceleni wathi indodana cela ukuxolisa ngokuthi mina bengingekho empilweni zeni nosisi wakho kodwa ngifuna ukukutshela iqiniso namhlanje ukuze ungazi uzonde mina ngento engingayazi kahle mina ngubaba kaSisi wakho lomncane uyabona kodwa ngoba ngifike empilweni yama wakho uma wakho una 1 year excel kwangiphoqa ukuthi ngikuthande naye into enze ukuthi ngikutshelele lokhu ngikutshelelisa ukuthi ungazibuza ukuthi why nithola i-treatment ehlukile kunezinye izingane eniyificela ekhaya uyabona so wangitshela leyo nto ngakusasa ngaplana ma ukuthi njengoba ngiphuma ngesikoleni mengisengiqhelile nasekhaya angiyi esikoleni mina ngiyakhumbula nje usuke ngaphuma ngalo ngangiplani kanti kune strike samatekisi ngangiplanile ukuthi nje ngibuyele entuzuma ukuthi ngizofica abane entuzuma anginendaba kodwa nje lempilo engiyiphila la kungcono ngifele endaweni engiyaziyo kunokufela endaweni engingayazi noma kuphoqa ukuthi ngihambe ngeenyawo ngahamba ngeenyawo ngisuka emlazi indlela yami yaphelela emlazi kaV la yaphelela khona sengikhathele nakhona ngino 5 rand nginawo ngifuna indawo yokuthenga amagwini bela kube ngibuza abantu endleleni ukuthi wena kanti sekushaya u9 uyile esikoleni ufunda kuphi uyabazi ke abantu abadala babuye bathethe bathi bafuna ukuqhubha bakuyisa esikoleni uyayibona so ngahlangana nomunye ubhuti kaV owangibuza wathi uhlalaphi ngathi hayi ngiphuma kaW emlazi pho isikole nje ubufaka ukuthi hayi wasevela bahleke ivela bahleke kaG uyapi kaV ngamtshela ngathi ngiyagoduka mina ngisiyowa la emlazi ngibuyele ekhaya mina impilo yami ayikho inzima impilo yami usisi wami uyahlukumezeka manje ngibona ukuthi angcono ngeqo athi lo bhuti manje uyapi njengoba uhlela ngithi ngiphelela alo bhuti mina ngidrive itekisi uyazi ukuthi ukuze uthola imali yokugibela uqhubeke nendlela yakho ngicela ukuthi ungilinde ngihambe ngiye town ngiyodeliver ngiyobeka abantu mengibuya ngizobe sengumashela itekisi ngikunike leyo mali uzobe uyabona ke ukwenza kanjani ngaba nento ethi ma lo bhuti njengoba eyiveza manje ukuthi ufuna ukungisiza mhlawumbe ake ngimlinde ngempela ikhona into engasingilekelele ukuthi ngisizakala wahamba lo bhuti ngahlala futhi egarage ngahlala nje mengidlula ama-taxi uyile ngane esikoleni wena ngiphendula lutho lo ngihleka nje ngipretend wabuya entambama wangifaka eTaxini sanyuka ngesinyuka kanti uyofaka upetrol iqala kule garage lapha kaMNR eduze kwesonto lababu NJ Sithole nase CFC ngimoshela itekisi athi uyorenka entambama anginika u20 rand uma nginika lo 20 rand athi ngicela ungabhenike ngale mali cela uthathe le mali le
mawukuthi uthi uyagibela ubuyele ekhaya bakhona yini ekhaya ikhona inamba mhlawumbe oyaziyo yomuntu esingamfonela umtshela ukuthi uyeza ngathi anginanamba anginalutho njengoba ubona silesikhwama sineyimpahla nje ezinye impahla ngiyishile ngoba ngiqile wathi eish udaba lakho lunzima kodwa ke angazi sokwenza kanjani mhlawumbe ngizozama ukuyisa ekhaya or what ahambe ngiyolayisha usungiqedelela itekisi ngiyerenk uma yerenk ngaloke ngiroma around ngihamba ngehla ngenyuka ngabona esontweni kababa uNJ lapha eCFC kamama usithole ukuthi liyakhiwa la lisakhiwa lelo sonto kunomnyango wetoilet lali ngaphandle wawungekho umnyango etoilet ngaba nento ethi okay okwamanje ngoba ngiyazela ngishukuzela kade ngihamba ngikhathele angihlale la etoilet ngilinde la etoilet ngahlala etoilet isikhashana eside kanti izoqhamuka ubhuti ofaka upetrol shothi uzoqhama uma efika ufica ngilele angivusa athi ayibhuti akulalo la etoilet kwenze njani ngifuna ukuchama ngavuka mengivuka ntamba mathi ngikubonile ufike nosibanibani wo drive itekisi manje ithini into yakho ngathi hayi ngilinde yena njoba ngilinde yena nje uma ebuya uzobe seyangilekelela athi hayi okay aqale athi unentswebu nomunye ubhuti oculayo ekuthiwa unhlanhla Gebashi uyamazi yini ngithi hayi mina ngimazi lo bhuti loyo athi hayi kunobhuti oculayo oculisa igroup ekuthiwa Amazing Grace niyafana naye hayi ngibe nento ethi hayi ngiyafisa nami ukumbona one day thema maseqeda ukuchama abuyele emsebenzini so ngibe nento ethi sengithole ukukhuluma nomunye umuntu at least ake ngiyohlala ngase garage so ngithamele kwaxoxa ngeke ngibuza ngalo nhlanhla ubani leyo nhlanhla leyo ngiyafisa ukumazi athi hayi wongitshela mawuthola ithuba ngiyokuyisa la uyacula khona so bebuya ubhuti intambama angibuze mfowethu ufuna ukwenza njani ngifuna ukugodukisa ngithi bhuti okubhlungu ukuthi njengoba ngigoduka ngithi ngifuna ukuyentuzuma kahle kahle ngazi ukuthi ngiyakubani angeke yini wangilekelela ungibuyisele mhlawumbe esikoleni ngithole noma indawo yokukhosela then ubhuti wathi anginayo indawo yokukhosela ngiqashile la eMlazi itekisi lami liphaka la in the meantime ungabe usebenzisa itekisi ke mhlawumbe ulale while sithola isolution yokuthi ubuyela kanjani esikoleni or indawo yokuhlala uyithola kanjani yo wakuxhumanisa noNhlanhla ngifuna sisonge lapho ngoba ngifuna siye emakethe wakuxhumanisa noNhlanhla uNhlanhla uma ngabe uhlangana naye baneqembu eliculayo wangena kanjalo ke emculweni wawuvela ukwazi ukucula noma wawubhidilisha nje ngoba ufuna indawo yokuhlala cha ucula ngingakwazi angifuni uqamba amanga ngathi mengifike ezongiletha lo bhuti engibonisa khona ngafica kanti vele bafuna umfana babefuna ithena nomuntu okwazi ukulida so mengifika uNhlanhla wayitshela ngoba wayebhizi wayitshela ukuthi umuntu umfana nje uzoyizele kwi-audition masebuza uze kwi-audition kanti sengitsheliwe ngaye ngathi hayi ngize kwi-audition angazi nokuthi kucula kanjani wathi hayi i-audition ihlukene igaba ezintathu khona i-backing part khona i-leading part ne-part yokudansa akungene lapha bacula ingoma ethi umthwalo wami wona lo zacula ke insizwa umthwalo wezono zami ususiwe ngathi hayi ngayikrema lento mina banginika ithuba kwathiwa ngibheke ngedwa ngabheka ngabona bechazeka la egroupini kwathiwa sesiza kwi-step ke manje asitshaye i-step book ngathi bengiqekezisa ikhanda ngidlala ngekhanda ngabona bejabula amamavazi kwathiwa hayi uyakwazi uflexible kwasathi hayi akawulideke silidele iculo angaze ngihlekwe kanje yingane bathi bengihleka kwehla inyembezi bathi uNhlanhla usukhalelana ukhalela ukuthi akwazi ukucula ngathi ngikhalisa ukuthi mekuthi njengoba ningihleka ngikwazi kahle kahle ukucula kodwa ngize la ngoba ngifuna indawo yokuhlala ngifuna ukusizakala ngoba anginayo indawo yokuhlala athi uNhlanhla uhlalaphi uphumaphi ngithi ngisuke entuzuma ngize eMlazi ngishonela oma impilo yafika yabheda manje nje ngumuntu omhambo athi uNhlanhla egroupini niyamthanda yini kwashenye intombazane ekuthiwa uMahle angimkhohlwa even na kwi story sami ngiyamxoxa nasencwadini ngiyamxoxa wathi hawu siyamthanda kuyeze bo hawu ubhuti wethu wathi uNhlanhla sengizomthathiswa ukuthi nithi niyamthanda angene egroupini ngizomfundisa ukubheka kodwa ngithande leyo yokudansa ngoba uyakwazi ukudansa hayi sombeka phambili la elanini adanse kahle ngoba uyakwazi ukudansa kwayima ngikwazi ke ukusikeleleka ngoba uNhlanhla washo into eyodwa wathi ke lalela mfana fanele silungise into zakho ubuyele esikoleni mawufuna ukuzwana nami uzofanele uthanda isikole ngizokuhlalisa la ekhaya so share indawo yokulala nami anginayo ikhaya elikhulu ikhaya lami lincane so share indawo yokulala kwayima ngisizakala kanjalo wathola ukuthi ube nekhaya ozokwazi ukuthi uhlale uyisele esikoleni wangitholela isikole eswelihle mengitholela isikole eswelihle angifuni uqambela amanga ngangisanayo inkinga yokuthi angakazi understand ukuthi ngifunani ngoba nganginayo into ethi mina isikole ngiyasiyeka nganginayo into ethi isikole ngiyasiyeka kodwa ngiyambonga uNkulunkulu wasemisa uNhlanhla ngoba ngiyakhumbula engishaya ngempama engishayela ukuthi utsheniwe izingane ezazi ukuthi ngicula khona ukuthi usicela keze esikoleni uphume ekseni athi uye esikoleni afike ehlala emaweleni lapha awasha amatekisi akeze esikoleni ngolunye usuku waphuma ewumuntu engathi emsebenzini wahamba ekseni kanti uzongigada ukuthi ngiyaya yini esikoleni
ngiyaremember mengifika nje mawudlula lapha eOasis esontweni lapha kakhaya Mthetho uhamba ngakhona mawesolile mina ngavele nganyuka ngaqhamuka ngasemelweni kanti uyangilandela wangishaya ngempama wathi uzoya esikoleni ngenkani ngathi uyibona impilo yakho ukuthi iyabheda awunayo ngisho indawo yokuhlala ekhaya la ngikucelela khona uma njengoba ngicela ukuthi uhlale ekhaya awusifuni isikole ufuna ubosikhotheni uzoqhubeka kanjani ukuxalisa mina ekhaya wangiqhuba wangiyisa kuthisha omkhulu esikoleni uma ngiyisa kuthisha omkhulu wafika walichaza indaba athi ngicela ningamncengi ngicela nimshaye uma ukuthi isikole akasifuni nangempela uthisha omkhulu naye ngoba uyazi usetsheniwe ukuthi ngihlakaniphile and ka matric ngasimela isikole kodwa isikole ngisifuni wabiza lo thisha we-agriculture naye wayezona nonhlanhla wathi uye lo mfana wathi ukhuluma ngayo ukuthi uhlakaniphile isikole akasifuni uthisha uMagubane wathi hayi uyena walanda uthisha abanye abawu3 yabashayayo wathi ake ningivivinyele yena phambi kwanhlanhla khona unhlanhla azogquliseka ningishayele yena angaze ngishawe ngishawela nje ukuthi isikole angisifuni inyembezi mengikhala ngize ngivuke isibibithwane kwasho ukuthi umuntu wesifazane uthisha omkhulu wathi hayi myekeni aniphumeni wanginika amanzi wangihlalisa phansi wathi indodana kwenze njani yindaba ungasifuni isikole ngathi nginenkinga yokuthi njengoba ngila eMlazi kahle kahle ngifana nomuntu okuyi-island ngoba la eMlazi akekho umuntu engirelated naye o understand inhlungu yami so kwesinye isikhathi ngibuye ngisaba ukuthi ngizocela isinkwe emini mengekho unhlanhla ngisabe nokuvula ifridge ngoba phela ngihleli ngayi so ngibuye ukuthi angiwasha amatekisi ngibe nemali yokuyigada ukuze ngingahlupha abantu wase wathi yini ke singakusiza ngayo ezokwenza ukuthi mhlawumbe sithole usizo kuma social worker nayo yonke lento ngathi mina ngayilanda i-death certificate kama wathi ngicela uyongilandela i-death certificate i-death certificate leyashintsha yonke impilo yakho waya ekhaya ikagogo la yolanda ozala usisi wami omncane ugogo ozala usisi wakho omncane yebo uyolanda i-death certificate awusixoxele ngalomzuzu uyobheka i-death certificate nokuthi kwafike kwenzekani yini lemfihlo engaka eyafike yashintsha impilo yakho yonke nganginenjabulo yokuthi at least ukhona umuntu wesifazane uunderstand inhlungu ngoba ngambona kwehla inyembezi uthisha omkhulu ngaba nento ethi bakhona abantu abangi-understand abafisa ukungithanda nonhlanhla nje bengishaya ekuseni akangishayela ukuthi uyangizonda ufuna ukungilekelela so if mina ngingayi kuyolanda le death certificate shuthi ngiziphuca usizo lami angihambe ngiyoyilanda ngiyakhumbula ibhasi lalu-6 rand lisuke eMlazi lize eNtuzuma ngagibela ibhasi elize eNtuzuma mengifika ngafika ngathi gogo ngithunyiwe esikoleni kuthiwa ngizocela i-death certificate kama athi gogo hayi ngoba ngisahlakula la hamba uye phansi komphethe kunesuitcase yabazi ke abantu abadala izinto bayifihla emasuitcasini ubheka ifile lapha mawufica ifile uzoyithola ifile ubheke le death certificate oyifuna ikhona lapha mangiye endlini ngifike ngiyidonsa isuitcase ngiyithola ifile into eyangikhalisa nje yokuqala ukuthi ngaphambi kwefile kwakunesithombe sikama sengiba lento ethi kodwa uma wami ngiyamkhumbula mengiphethe ngifuna i-death certificate kuvele kuyi-envelope ebrown meyiwe i-envelope ngishawa uvalo ngithi hayibo i-envelope ngithatha ifile ngiyibeka eceleni ngicosha i-envelope mengiyifila kanje i-envelope yayitiki ngibe nento ethi hawu kodwa uNkulunkulu wami ngiyambonga uma wami ngiyitshela ukuthi uma wafa wangangishiya nalutho kanti uma wayengifihlela imali ngiyitshela ukuthi kwi-envelope khona imali uthi unembeza vula-ke manje i-envelope ubone khonani ngobungane ngiphendula i-envelope ngifuna ukuyoyivula la evalwe khona engino-V khona mengiyiphendula ngahlangana namagama ayebhaliwe kuyona i-envelope ayethi I was raped and you were born. Angaze ngibuza ubuhlungu empilweni yami obunjengalo yabhlungu engathi mengiphendula i-envelope ngahlangana nalawa amagama ngadlwe ngulwa kwasekuzaleka wena yeah kwaba nesikhathi nje ngikhala wathi unembeza ukhalelani ngoba phela awukakayifuni nencwadi ziwu-2 into ezangikhalisa ukuthi 1 yayibhalwe ngesandla sikamama 2 le ncwadi njengoba sithola i-treatment ekanje nalo baba wangitshela ukuthi yena ubaba kasisi wami shuthi ngempela le ncwadi ibhalwe mina sengihlanganisa u1 no1 mengiyivula incwadi ngaba shocked kwangasiya incwadi eyiletha nje ende kwakwama sentence awu4 isentence lokuqala lalithi ndodana yami mawuthola le ncwadi izokukhulula emphefumulweni eyesibili yayithi izathu esenza ukuthi ngingakwazi ukukuchazela nokukutshela ukuthi ubani ubaba wakho ingenxa ukuthi mina ngadlwe ngulo wena wasuyazalwa elesithathu lithi mina ngake ngazama ukukukhipha kodwa ngahluleka ukwenza i-abortion because ngathi ngizama ukukukhipha ngabanjwa as a result mase awuzalwanga ngesikhathi waphuma ngekhanda awuphumanga ngekhanda njengazo zonke ingane kodwa waphuma ngenyawo elokugcina isentence lalithi nesibongo sisebenzisayo akusisi isibongo sakho futhi akusisi isibongo sami isibongo se-stepfather sami okusho ukuthi uma washona isibongo sakhe sangempela engasazi kodwa nami ngisebenzisa leso sibongo namhlanje iyayiphula inhliziyo yami leyancwadi
ngoba ngayibuza umbuzo wodwa uthi kanti uNkulunkulu mina yipi ipurpose yakho ngilethele yona emhlabeni mengizobhekana nobuhlungu omnje ubani umuntu ongaphile engazazi ukuthi wakabani isibongo impendulo ngizoyithola kubani mengiyithola incwadi kwaba nento ethi ukhona mamncane angihambise kuyena ngiyombuza uhlale wesridge mengithatha incwadi ngiyoyibuza ngiyihambisa kumamncane wafika wathatha incwadi wayifunda angenanga ngisho endlini wayifunda wayidabula wathi hayi sengiqalileke ngithatha izinto ezingekho nifuna ukuveza izitori ezingekho izinto ezama wayidabula incwadi kwaba nzima ukuthi ngixoxele omunye umuntu ngale ncwadi because ubufakazi basengasekho seyidatshuliwe incwadi ingakho ngathi ngithola istory ngo2008 akekho noyedwa engamxoxela ngangisaba ukuthi bazongikholwa yini ngoba njengoba ngihluphekile kuzobe ngathi sengizama ukucreate istory ngoba ngifuna ukuzwelwa. Uma ngabe ukuthi uma wayedlwenguliwe wayesekhulelwa wathola wena emndenini kuyaye kube khona inhlebo kuye kube khona amazwana kushiwo uthola ukuthi ukhona uanti othizeni ozothi hayi owalapha yalo umntwana kube khona leyo nto nje ukuvungama eRoma yaba khona into enjalo kwena mhlambe la ukhona umuzwa wokuthi mhlambe ubaba owanga kuphi. Uyazi ma ngicela ukusho lento le umndeni wethu umndeni ubuhlakazekile to a point ukuthi kulesi sigabe ngikusona ma ngizamile ukulanda osisi bami ngihlala nabo ngazama ngalanda even uKhozi even noma sihleli ma uyazi ukuthi asixoxe thina namanje asixoxe even osisi bami usisi wami omncane uma akamazi ngoba washo noma yina 4 ukapost istatus ethi ukhumbula uma ngiphatheke kabuhlungu ngoba ngisaba ukuthi ngizoyiqala kanjani le ndaba ukuthi sixoxe ngoma so akaze kuxoxwe to a point ukuthi ngize ngifike esigabeni sokubhala lencwadi ngangifuna ukufinyelela lapho ukuthi makukhona umuntu olazi iqiniso la lento ngoba even ichapter yokuqala encwadini engayibhala ithi my one side of the story ngikhuluma ngohlangothi olaziwa yimina makukhona owazi olunye uhlangothi akavele angilekelele angitshela udaba kodwa nje emndenini umndeni ohlakazekile ongekho united to a point ukuthi mina ngihlala nosisi bami ngihlala ngabuyela futhi khona entuzuma ngihlala nabo osisi bami ngizoba ngizama manje kodwa nje asibona umndeni omkhulu ngoba umndeni ohlakazekile nje. Ngiyafisa ukuthi ke ngithole abalalela bambalo nje siza ukuthi bafisa ukuthini kuwena namhlanje asibadedele. Ndumiso qase lapha egule ehlumaviyo mama uMbokazi ngikhole ukuthi nisalalele emakhaya nilalele nizwe nikhule nishintshe umqondo voice note ngalalela yanibuselo baba kakhulu nami ngumuntu lapha ongona baba ongana mama oziphilelayo impilo nje ozizamela empilweni uyanibusela kakhulu lo uSicelo uyanibusela kakhulu Mbokazi ngiyabonga ukuthi umlethe namuhla ulethe yena ngiyabonga kakhulu Mbokazi ngidumiso qase lapha egule ehlumaviyo ngiyanithi angibingelele mamzanele kanye nobhuti uSicelo yalazi lwanzima uhambo lwakhe bakithi ubafo akasemncane nakulowo mzuzu wonke umuntu unohambo lwakhe nawe ngelinye ilanga sifuna ukuzolwakho siyabonga ukuthi akalilahlanga ithawula waqhubekela phambili waphokophela wafezekisa isifiso sakhe themba ukuthi nodadewabo basabambisene abalahleni ngathi angaqhubeka kanjalo. Yo mamzanele ubhuti uSicelo shem story sakhe ngiyasazi noma ngiyasazi ngale ndlela sichaza ngayo namhlanje ukashaye ngamafuphi nje mhlambe kwi-TV engambona kuyilungelo awuke kuyilungelo lakho noma yini la ikhuluma kuwe kodwa nje ake vesibusisa even na TikTok inkulumo zakhe ziyaphilisa kwesinye isikhathi uJehova uyamdlulisa umuntu ebunzimeni. Jehova uyamdlulisa umuntu ebunzimeni nawe uhambo lwakho uNkulunkulu unecebo ngawe. Izimo abazodlula kuzona bazi ukuthi kuyahambeka wahambeka unakena and uJehova unenhloso kakhulu ngalokho kuthi sanibona sisi mazenzathu uKhozi FM @eshilo siyabonga kakhulu #eshilo #eshilo yeah esazi kakhulu ekhaya amaphumulo la emhlabeni aseklinik kwathando Scelo kwamaphumulo no siyabonga mfethu insizwa esiza kakhulu lapha masinemicimbi noma sihajele ekhaya flasitolo kakhulu wayekhona nje uAntwanda eNewTestament washona neCovid wayekhona uSicelo wasiqinisa idolo waphinde wakhona futhi indilani kushona umuntu omdala uyazi ngafika entuzuma ngizomthatha ubhekzenzo lokhuluma emaphumulo oqoqweni
Ngiyabonga kakhulu insizwe. Noma ubuhlungu obungaka odlule kubona angeke uzuvume ukuthi uphelele lapho kodwa uzobusebenzisa ukushintsha impilo yakho. Wabhala incwadi wayibiza ngalombhalo owawuthola encwadini eshiwa uma wakho. Incwadi yakho yokuqala ithini incwadi yokuqala, ithini incwadi yesibili, ithini incwadi yesithathu ngoba usungumbhali wezincwadi ezintathu. Ngiyabonga. Incwadi yami yokuqala isihloko sayo sithi Now I Understand. Incwadi yami yesibili isihloko sayo sithi I Was Raped and You Were Born. Incwadi yesithathu ithi My Father Has Always Been There. I Rejected Him. Yo, inyembezi zakho mfana siyazi ukuthi kubuhlungu. Kodwa siyambonga nje uNkulunkulu oqinisile wakwazi ukuthi uzosixoxela lolu daba. Umlaleli ekhaya umzuzu lo omnzima, umzuzu womunyu ngoba kuyazwela enyameni uma ngabe uxoxa indaba efana nale ukhumbula futhi ukuthi udlulephi. Kodwa ke Scelo engikujabulelayo ukuthi namhlanje impilo yakhe ishintshile. Uwena oqinisa abanye ngethalent uNkulunkulu akuphelona ngegift ngaleli talent lokukhuluma usuqinisa abanye. Lencwadi yesibili ethi I Was Raped and Wena You Were Born ikwenze yakuvulela iminyango waze wabizwa ngisho phesheya. Suli inyembezi mfana, suli inyembezi, sulele inyembezi engiyibonayo ngoba ngifuna sincome manje okuhle ukuthi uNkulunkulu ukuvulela iminyango. Ngo-August ama-passport ready siyaphesheya ngoba uyokhuluma khona. uNkulunkulu usebenzisa inhlungu yakho ukukuvulela iminyango. Xoxela abalaleli. Mhlambe ngicela before ngidlule lapho nje ngicela ukulibonga uKhozi ngoba ngize ngithola ukuthi ngikwazi ukukhuluma. Ubhuti lo wayengisizile wetekisi wathi driver hambisa abantu wezwa kumenyezela ukuthi kuKhozi FM kunama auditions bafuna motivational speaker. Wangifuna wazi wangithola athi ngikisa khona. Ngifuna uyoxoxela abantu ukuthi wena ever since wahlala emzini yabantu umuntu omhambo awukazi usidla isidakamizwa. Fika ukhuluma istory sakho. Nangempela ngiyafika kwabantu aba 900 ababezongena le audition kodwa ngaku contestant number 9 out of 900 ngaphuma kwi top 3 kanti ngalo lo suku kulalele the late Sifiso Ncwane. uSifiso Ncwane wa driver wafika eMlazi ezwile ukuthi ngiphume ku top 3 ngoba ngakhuluma ngempukane ukuthi impukane izalele endaweni enyanyisayo akekho umuntu odlayo la kuzalele khona impukane. Awume kancane ke awuthule nje uyibambe lapho. Ngifuna ukukuthatha ngiyokukhumbuza ukuthi usukaphi. Akona engihlalisa namakhosi so manje ngimuntu ohambela izikole ngifika kuyo yonke indawo ngikhulume nezingane zesikole ngiyabizwa nje ngikhuluma emcimbini ngibizwe emndenini ngizokhuluma endaweni ezihlukahlukene. Into engiyenzayo manje ngine movement engiyibiza ngokuthi heal Ndlovukazi isemina yabantu besifazane ngoba ngifuna ukuthi ngifisa abantu abafana noMohambo bathola ithuba lokukhuluma bengakadluli emhlabeni izinto abacabanga ukuthi ngeke bakwazi ukuyikhuluma ezubhlungu abadlula kuzona. Nje kulomgqibelo siyakubona next week ngesabathe elilandelayo sise bed amaniningwane bazoyithola ku Facebook kodwa nje ngumuntu nje manje owenza into ehlukahlukene. Mamzanele uNkulunkulu ngambona ngisebenzisa abantu besho even abantu abadala bengifonele bethi umncane mfana kodwa izinto ezikhulumayo zishintsha umuntu. So nje okukhulu okungehlele ukuthi nje nge-America nge-America nje sishaya izandla. Ngifuna ukubuza kodwa ekugcineni uyafisa ngabe uma wakutshela iqiniso esaphila ngokuthi watholakala kanjani wena? Yebo ngiyafisa ukuba wangitshela iqiniso ngoba ekuphileni kwami mhlawumbe into engathi ngisayisaba kwamanje uqhamuka komuntu nje uyothi hey ngubaba wakho. Wawuzokwenzani kodwa wawuzophatheka kanjani ekutshela ngoba phela into enzima kakhulu ukuthi wayedlwenguliwe. Okukhulu ukuthi ngangifisa ukuthi akhulume kuze ngi-understand ipain yakhe because ngangi-understanda ngokuthetha. Sengiyibona manje ukuthi hayi lo muntu was going through a lot. Yabona wayedlula kubuhlungwini obunzima so kube wangixoxela mhlambe ngabe nga-understand even though ingekho into engingayenza ngaleso sikhathi kodwa ukwazi ngoba it's not akugona kakhulu ngami kungayi ngoba uye mhlambe ngicabanga ukuthi wenza ubuhlungu obudlula obani. Uvalelisa ngifuna ukukhulume nomuntu omusha othi ubaba ngimazi kungabe uma uyamfihlela ngabe uma uthi ngoze ngife ngingakutshelanga mhlawumbe uyaphila ubaba ukhona ngisho endaweni kodwa uma wathatha isinqumo sokuthi ngeke azamtshele umuntu omusha uyakhathazeka uhambe funa uhambe buza akalithola iqiniso. Khuluma nalo muntu omusha mawusu uyavalelisa. Sacela ukukhuluma nje nomuntu ngifuna ukuthi umphumela wemicabango nezinqumo esizithathayo yonke into oyicabangayo mase uyanquma ngayo uzoba umphumela wayo. Mina ngabona ukuthi angikwazi ukukushintsha ukuthi umngazala ngalendlela kwangiphoqa ukuthi angikamukele but ngangakwazi
ukwamukela ukuthi mina angikho ndawo ngempilo ngaphoqa unqumo ukuthi ngiyasukuma ngishintsha impilo yami so engamafishane ngifuna ukuthi kwamukela ongakwazi ukukushintsha mase uyakushintsha ongakwazi ukwamukela ngoba wena awusiwona abazali bethu bafana netruck ephethe itini ezo deliver imaterial kodwa kubona abaphethe iplan yokwakha uma wami nobaba wami la bekhona babethunywa uNkulunkulu bezo deliver imaterial osicelo kodwa bangasibona abaphethe iplan yokwakha mina iplan iphethwe uNkulunkulu into engayifuna empilweni yami ukuthola ukuthi ithini iplan kaNkulunkulu ngalempilo yami ngoba nje namhlanje kukwakhiwa uNkulunkulu iplan yaNkulunkulu ngiyafisa ukuthi umuntu ongilalela angafuni ukuthola iplan yabantu ngempilo yakhe kodwa akathola iplan kaNkulunkulu ngempilo yakhe yo Scelo siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe utholakala kuphi abafisa ukukuthola ngisacela nje ukushiya inamba yami bangangithola ku 073 572 5633 073 572 5633 noma baye ku Facebook sicela umncube motivate bazongithola lapho ngiyabonga kakhulu mama siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe uNkulunkulu akukhulise mfana mawusuya eMelika siyobe sikulandela siloku siutshela nje umhlaba ukuthi ukuthatha uNkulunkulu la akisepe ngikholwa ukuthi imlaleli wami lapha ekhaya ufunde okuningi ngikholwa ukuthi uyakhuthazeka ngikholwa ukuthi uyazibuka wena bese uyabona ukuthi ngalolu hambo esisuke sikunikeza lona njalo ngesonto kusukela ngo11 ku12 usuke senzela ukuthi ubone ukuthi nawe yakhe impilo ingashintsha ingaguquka nansi ingane ngelinye ilanga eyihlala etoilet elisakhiwa kodwa namhlanje uNkulunkulu uyithathe wayihlalisa namakhosi iyandiza ihamba ikhuluma nabantu akade bephila impilo ngisho engcono kunayo kodwa ngezwi layo ngegift yayo ngesipho sayo uNkulunkulu uyayisebenzisa ukuthi ishintshe impilo zabantu mzuzu umthathu ngaphambi kwehora le12 ngiyavalelisa manje ngiyuzanele wakambokazi ngithi uNkulunkulu akabe nani emakhaya kube kuhle nje konke kodwa ngaphuma uthi ngivalelise awuthi senze kanje. It's okay.